ngey'ngoma eziwu-21. Asadlala iy'ngane zakwethu. Mina-ke ngikhuluma nje iqiniso linjengoba linjalo, angisimlandeli kaKhuzani. Mina ngiwumuntu nje oyithandela uMaskandi, yabo? Angilandeli imiculi, but into eyinhle enhle kumuntu ayenzayo ngiyayincoma. Njengoba ngincoma nje ubuhlakani bukaKhuzani umfowampongoso. Angibonge izingane zakwethu. Inkosi ithela umusa. Okay, siye kule nto esingile. Bengithi ngiyavalelisa. Isingili uma uculela ibhizinisi ayikhokhi. Ayikhokhi. Yabona isingili, ungaphela ngisho inyanga ingawenzanga u-10 million views isingili. Kodwa i-album, buka i-album. I-album i-album eney'ngoma eziwu-21 isigibele ku-10 million ngey'nsukwana nje ezila ko-10. Uyayibona lento leyo? Ya, asibonge bafowethu.